Sanibonani, ngiyakhulekela abantu besimame sonelani la. Ngizobeka le moto la eduze kwami. Ngizokhuluma ngezinto bantu besimame nogogo abalalele nabazali benu abalalele. Ngizonibonisa la. Uzokuthatha mekuzokusebenzela, uzokuthatha ukiyeke nengeke ukusebenzela. Kodwa ungalenzi iphutha undlulele video. Ngiyangibona ngibeke le moto la. Kunabantu besimame abayithole kanzima into zabo. Kunabantu besimame abasebenze kanzima uze befike kulezi moto. Kunomuntu wesimame osebenza kanzima ukuthi kuze eye phambili. Uzofika uzwane nomuntu wesilisa. Umuntu wesilisa umthande engasebenzi noma esebenza okungafani na wena ungcono. Uzothenga imoto. Le moto uzonoyithenga uyikhiphe egarage njanja. Kungenzeka le moto loyithenga phakathi kwenu nobabili izodala isitha noma idala ukuthi oyedwa umunye akahlukana. Kungenzeka uzothola umuntu wesilisa umthole mhlawumbe engasebenzi umthengele into ezogqoka eswenke ethi nefika komamoli noma efika kwezinye indawo eswenke bemuhle. Ngizobuya neyabesilisa ngixeki kodwa ngizokwakha la. Wena umuntu wesimama uzothatha le moto uyiboleke umuntu wesilisa ehambe ngayo around edrobheni. Kunentombi azoyibona enhle ehamba ngale moto eyishele. Maqeda imqome intombi ibona indoda ehamba ngemoto. Le moto kinina izonqabanisa noma izokhanda isichithe ngoba lo muntu wesimama uzokuthanda. Uzothatha imoto yakho uyinikeze umuntu wesilisa ukuthi akahambe eKZN kungakubo. Ngakubo befike beyithethe imoto yakhe bese beyiphonsa ilwane. Wena ubuye wena umuntu wesilisa wesimama uzogibela kule moto uthi uyagula. Abantu besimame vulana amehlo ezinye izinto zenu nina izona enikhanda ngazo ukuthi ziqhelisa abantu eduze kwenu. Ngoba ungamnika ngokumthemba kodwa egcineni uzohamba kumantombazana. Kunentombazana azoyithola eyithanda ukudlula wena. Uzohamba umgqokisa umswenkisi egqoka ama label. Sasa kuzoba nentombi ezombona esho ukuthi isithombe noma ipost izinto ezinhle eyitshela ukuthi lezo zinto uyayisebenzela kanti ezakho wena umuntu wesimama. Wena uyakwazi ukuqhelisa indoda yakho uyigeze behlini ihambe yoqonywa ngabanye abantu besimame egcineni ikushiye nezinsebenzo zakho. Lindelani ukuthi akubona bonke abantu besilisa abafika kunina beqondile. Kunabantu besilisa ekuba yinina enibaphi imali bese beqhele eduze kwakho. Kunomuntu wesilisa okwazi ukuyochoma ku social media ngemali yomuntu wesimame engasiye yakhe. Kunomuntu okwazi ukuyochoma ku social media ngemoto engasiye yakhe ehambe ngakubo kuthiwe leyo moto ebukwe izintombi uthothi seyaqonywa ngamandla akho. Nina abantu besimame futhi maqede bese nithatha imoto zenu nihambe niyoyibeka khabo umuntu wesilisa umzali wakhe ekhala uzungamgibeza nokumgibeza kule moto ayithenge ngethuthu. Ngingaze ngithi noma ngathi uyogana noma ngathi wasogana leyo ndoda neyithanda ninensebenzo nikahle hamba uyishiye kinda moto wayithenga uyithendele izithuthu zabazali. Abazali bayakwazi ukuyokufundisa bengakhi kini ngenxa ukuthi kufanele wena uthi ungathola amandla ube nemoto ube nayo yonke uhambe uyohlala nalezo zinto khabo umuntu wesilisa. Lo muntu wesilisa wena uthandwa ngento zakho kusasa nengathiwa kuyashabalala lo msebenzi noma kuphela yonke uyohlala yini ngoba wena ukwazi ukumbonisa ukuthi umuntu wesimama yakwazi ukumondla. Yika abantu besilisa abanye bezonibulala banibulalela into zenu. Vulana amehlo nibheke noma ungena othandweni bheke ukuthi nomgodo ongakanani. Ngoba uzomnikeza uBM uzohanja uyoqonywa ngawe eThekwini. Ngayo le moto ngoba nangabe eqhamuka phambi kwabangani bakho uyanconywa ngamandla akho na umuntu wesimama. Wena uhlele endlini uyapheka uhlele nezingane kodwa yena ugijima. Ngicela ukuyishiya lapha kodwa ngizozwa ngama comment niyakwazi lokho engikushoyo.